Sishosho futhi ngiro sesiborena ishashazwe ngathozi yakhala ke manje nafuna ukuthi sinizwele lo sifazana otrendayo etshela abantu abahambisa abantu bokufika ukuthi kahle well imali ngintshele ocash bene ocash and carry nje angimsabi phela mina ngizonitshela nje up to the truth kahle first of all ningamavila vault onondlelwa uhulumeni ingane zenu inhleki nje anisiwa namadoda ethu kusho lo sifazana anihlukane namadoda ethu nazalwa la emhlabeni aninalizwe angazi ukuthi nithi abahambe bayephi into nje ekuyiyona yona ninani thulo konja amadoda ethu asebenza kanzima kerere here abantu base South Africa webantu abanezwe elispecial ondlula wonke amazwe yazi kancane mina lokho ngifuna usimtshele nje indaba zenu simtshele the way ni useless ngakhona noma the way nje niyododi ngakhona ningenamsebenzi walutho yazi mina okokuqala nje nina abafana nidodwa ilento yokuthi nizalisa izingane zabantu niphika izingane ningazondli bese nizwela ke nohulumeni enondlela izingane ngikwazi ukufaka nje kuphela nezingane eswini anikwazi ukuzondla neso sala intombazana abantu ibe i-single parent ikhulisa ingane yodwa uhlule ngisho ukufika nesweet lesheleni unikuqhafa ufika unika ingane yakho uthi mntana mnakho ezinye ingane ezikhula hey zifake amaplastiki ingane iswe ifake amaplastiki ako Shoprite ngoba ninga provide nenza ukuthi nini ingane zenu zikhula ngemali eqolo laba abantu bangaphandle ingane zabo bayikhulisa ngokuthi bashizile abashiya amazwi abo bazozama imisebenzi la nina lemsebenzi ningafuna ukuyizama nina lemsebenzi lenixakayo enihlalayo nje wena ungakuvuke nje ngoba kusebusika nibabona abantu belona bethwala imshanyelo ungakuphume wena ngoba wena kuzoba nzima nanokuthi uphume mase nithi sonke thina kumele sivumelane nalento thina wathi amadoda ayavuka ngenitshele ayavuka ekhahlela ingubo noma ngabe kuyashisa noma ngabe kuyabanda ngoba ayazi ukuthi emazweni aba asukelana ezofuna ukuphila impilo nesibanithathile imisebenzi ukhona ongapha ungaqhamuka la intshela ukuthi mina ngangisebenza kuphi wafika wathi angisuke engene nesebenze ikhohlakele ninenhliziyo ezimbi nibone ngathi nina nodwa ngicabanga ukuthi wathi uNkulunkulu nina mayindala mhlambe kwaba yini nodwa nebomfanekiso kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wonke umuntu wamdala ngomfanekiso wakhe nize ningcome nithi abahambe ezweni lethu ukhona ongangitshela ukuthi fake engakazalwa wena wafika aqala wafika walungisa izwe lakhe walakha kwayima waphindele ezulwini kwayima ehle ezulwini kwayima ezozalwa abazalwa bakhe bembusiswe ngaye wazozalwa afika izwe lakhe akalakhile walithola selikhona nibolile nina ayibozi nibolile nizodela ngokuthi ke mase ivaliwe ke itoro sokuthi nigibelele nothenga nje ukugibela itaxi uyothenga isinkwa emall noma uyothenga isinkwa etown ngifuna ukuthi kwenzeke njalo nisazowalinda nama taxi ko taxi driver engagcwali engasekho ama foreigner ngoba yiyo begcwalisa nama taxi nikhulume bokhulumile ngoba nawo ngisho nama bicycle nina nisazobona otamatisi laba ngabe seniqalela abanye ngabe sababona bahambe bengena imizi ngemizi bethi thenga tamatisi nahluleka ama foreigner lawa hambe esimemezela ngemoto zawo ethi veg nahluleka nini ngizontsha mina noma ngangithuka inhlamba zena ngezihlale la nezo la qolo lami ngeke zizihlale uthi hey aza ngeke nibolile nina nisazodlana nodwa lezi zinto ezageje imfundiso emakhaya ninenzondo inzondo futhi engayazi ukuthi niyithathaphi ningayazi ukuthi niyithathaphi labo mnyamana laba azinina futhi the way nje nikhuluma ngakhona the way nenza ngakhona izinto nizozuzani mase behambile nokhayina kazuzanga lutho ngokubulala umfowabo nina nizozuzani nibona ukuthi ngcono nisiphoqa ngenkani ukuthi kumele sithi ku right lokho enikwenzayo ibo mina noma ngangithuka amaningi ngithukela nje into engibonayo ukuthi right hayi mina ngamane ngihambe nayo indoda yami foreigner nokuthi ngithi ngisazoqala phansi ngiqome nina iclub lezi zinto engafuni ukusebenza lezi
yibo mina nje angeke mhlawumbe abanye bayasaba ukunitshela amaqiniso angeke nje mina anginendaba nabo labo sisa bakhulumisa umona ukuthi abazange bebe nenhlanhla ukuthi ama-foreign ebashele ngoba phela nayihalela impilo yethu thina sithandana nama-foreign sekungazenza nje okleva nibhampe nibone seniphezulu ibhaka nayihalela ngoba basithanda yini ngoba basinakekela yini nisale lokhu nicelisa umama wamntana mongishiyile noshiya noze nikhathale hluzani lokhu ingqondo zena ayisebenze azisebenze inkungu ayisuke emehlweni inkungu ingqondo nami isemehlweni nila la iskopho nafana nezikapu nini nayazi iskapu noma imvu ethi mangabe kusemgwaqeni yabona imoto uthi ziyeza kwangena yodwa zonke zizongena zonke ngeke nisizakale ngalutho kunabantu abenza corruption la eSouth Africa abasekhundleni ephezulu bedla ama-trillion ama-billions basanikaze nikhulume anikaze nijabulela lobo 350 nihleli ningakozama bola mthuthu ngizolokhu nginitshelile nje ningithuke futhi anginendaba ba